Kuphoqa ukuthi ishiye inkonzo ingapheleli imeya ekhonjwe ngenjumbana njengombulala emngcwabeni wekhansela labulawa belifihla eMsinga ngesonto. UMnumzane Mlethi Ndlovu, imeya kamasipala waseMsinga, ekhuluma nephephandaba izolo, uthe kunquma ukushiya ungapheleli umngcwabo ngenxa yokuhlanjalaza ngozakwabo oveza ukuthi wayekhona ngesikhathi bedutshulwa isigamekelo okwashona kuso uMnumzane Siyanda Magubane, obeyikhansela kuWard 11 kulo masipala. UMnumzane Lungisani Ntulo, ikhansela kuWard 12 kulo masipala, ukuthiwa wayesemotweni eyodwa noMagubane ngesikhathi behlasela besemgwaqweni ku-R33 ecwaka khona-ke eMsinga. Uveze izinsolo ezishaqisayo ngesikhathi ekhuluma emngcwabeni, wathi uNdlovu ngomunye wababemdubula. UNdlovu uthe lokho kushiwo nguNtulo bengakulindele kwazise bebesebenzisana kahle bengenanxa. Usengaze asukume kangihlambalaza emngcwabeni kazakwethu kanje pho ngento engingayazi. Uma enobufakazi ngalezi zinsolo kungani engaphambisanga emaphoyiseni kunokuthi azokwenza kanje. Kukhala kuNdlovu uthe lezi zinsolo zimphethe kabuhlungu ngoba kumatasa nommeli wakhe ukuze ameluleke ngokumela kwenze ngokwehliswa isithunzi. Uveze ukuthi selokwashona kuMagubane ubehlangana nomndeni futhi efakwe izinhlelweni lapho kumele akhulume khona njengemeya. Uthe nakuba abekhona amamem abeke aweze ukuthi uyingxenye yokusocongwa kwekhansela, kepha ubecacisa lapho kumele acacise khona. Uthe ubengekho umuntu obeke wamqonda wambeka lezi zinsolo. Uthe uyezwe ukuthi uNtulo uhlela ukuxolisa ngakwenzile, wathi ofisa ukuthi lokhu angakwenzi kuyena kodwa akakhulume ebantwini kwazise lezi zinsolo uzenzeke kugcwele abantu. Ukhulume ne-IFP kuzwelonke uMnumzane Mkhuleko Mhlenge uthe ihhovisi likanobhala jikelele waleli qembu uMnumzane Sipho Ngcobo selijobe ithimba elizophinya ngalezi zinsolo libuyisa umbiko. Sinxusa amaphoyisa ukuba aphenye ngokushesha kubosheke kuphinde kushushiswe labo abathintekayo kuleli cala. Ithimba lizobuyisa umbiko onobhala weqembu nasebholeni obuphezulu ngaphambi kokuthi kushawe umsombuluko ozayo bese kuthatha isinqumo ngokombiko, kusho uHlengo. Unxusa amalungu e-IFP ukuthi ehlisa imoya njengoba i-IFP namaphoyisa benze uphenyo ukuqinisekisa ubulungiswa ukuthi buyenzeka.